Liyayikhetha igumgedlela inkosi enkulu uBhombela Sitima Samampondo, baba mkhulu mkhulu phakade, amen. AmaBhunu namaNgisi kuwo lo hulumeni wawo obizwa ngayo phela i-Union of South Africa, okuwuhulumeni wokubambisana, njengoba amaNgisi phela ayiphethe khona eCape Colony ezefike khona eNatali ayibiza ngeNatali Colony, aphinde ayodla nayo iSwaziland angena ngaphansi kwayo iCape Colony. AmaBhunu wona ayiphethe yona iTransvaal kanye nayo i-Orange Free State, agcina esegamanxile adla ingxenye yezwe lakwaZulu ngalesiya sikhathi sakhe uDinizulu. Kanti nawo amaNgisi aphinde ayidla indawo yakwaZulu, afaka amaplazi amaNgisi. Lowo msebenzi wawenziwa uye phela uMashiqela nekhomishana yakhe, njengoba kuyena owayiphethe ezokwabiwa komhlaba. Enye indawo yakwaZulu yayinikezwa wona phela amadube eSandlwana, enye kwakhiwa zona izimishini. Emva kwayo impi yaseSandlwana kwaze kwazofika yona impi yaMakhanda, yilapho amaNgisi ayisecoboshisa khona indawo yakwaZulu, vele yayisingaphansi kwawo amaNgisi. Amanye amakhosi anjengabo omehlo kaZulu ngobese asuswa kwathathwa umhlaba wawo wanikwa amambuka, njengayo inkosi uHlubi kaMotha Molefe. Amakhosi ayezibandakanye nayo impi yaMakhanda, lapho amaNgisi ayeziqoqela imali kubantu enzela ukuphesha izindleko zawo, njengoba ayekade esuka empini yamaBhunu eyawafaka ezindlekweni. Njengoba basebebambisene babefuna ukuthi le mali beyiklame beyikhokhelwe yibo abantu abamnyama ukuze bezosimamisa lo hulumeni wabo oyi-NGO. Emveni kokuba benqobile phela abelungu kuyo impi kaBhambatha ka-1906, bethusa abantu ukuthi uBhambatha ubanjiwe wanqunywa ikhanda, kanti babezitholele isidumbu sendoda engaziwa bayinquma ikhanda base bethi uye uBhambatha, benzela ukufaka izinyoka kwabantu abasacabanga ukuvukela umbuso wawo amaNgisi namaBhunu. Babe sebebopha amakhosi ayazibandakanyile nayo impi kaBhambatha, bawalengisa, amanye bawadingisa, njengayo inkosi yakwaQwabe. Naye uDinizulu lona wayengubhongoza omkhulu eyisilo salamakhosi owagcine esedliswe wona ushevu. Yilapho ajabula khona kakhulu amaNgisi, athi aphume nobovu, igongo elikhulu silinqobile, abantu abamnyama sebesele dengwane, akasekho umuntu omnyama osayophinde aphumelele aphakame ngoba abasenaye ummeli. Ngoba phela abantu abaningi basebethathiwe nazo izingane zamakhosi zayokhuliswa ngendlela yakhona emishini. Lezi zingane zamakhosi ezazikhuliswe khona emishini zazikhishwa bona phela ubu-Afrika, njengoba abanye babo babudikila ubukhosi bakhetha ukuba yibo abefundisi. Njengoba naye umkhulu kaJohn Langalibalele Dube owathathwa uthando lalezi mishini waze wayeka nabo ubukhosi, kwaba ukunqoba kwabo-ke abelungu lokho. Kodwa ngayo iminyaka yabo 1910 babengakhululekile kahle phela, ngoba babesola ukuthi kungase kube khona umuntu ovukela umbuso onaloya moya kaBhambatha. Babekugade kakhulu lokho, kodwa besebenzisa bona abantu abamnyama ukuba ababagadele ukuthi kungabi khona umuntu ovukayo. Uma kukhona abamsolayo kumele beyombika khona enkantolo ukuze besheshe bemsoconge kungakonakali kakhulu. Njengoba wona amakholwa asezimishini ayezama ukumpenda yena uShembe ethi uyilo ivukela mbuso likaBhambatha, kodwa inkantolo yayivele imdedele, ibona ukuthi ayikho lento eshiwo yilaba bazalwane. Kodwa njengoba wayesekhiphe izinsongo ezinkulu kangaka enkantolo yakhona eVerulam,
wabashiya abelungu betatazela besho phela ukuthi leli yivukelambuso impela. Babeqinisile abazalwane basezimishini. Bazisola abelungu esehambile uShembe ukuthi bebengambambi ngani bemvalele bemtitinye eze efe. Kodwa uShembe nanguya ubheke emampondweni. Usaziqhubekela nawo umsebenzi wakhe okuhamba eshumayela. Ephinde avakashele wona phela amathempeli lawa ahamba ewatshala izwe lonke lase-South Africa. Njengoba ngesikhathi ekade esuka khona entabeni ngo-1913 wehla phela wabeselibangisa khona emampondweni. Lapha afika aqamba khona nebandla kanye nethempeli iThesalonika. Esahamba endleleni wadlula emzini wesinye sezifundiswa esasibizwa ngaye uChampion Mhlongo. Wamcela ukuthi akambhalele incwadi ayizoyithumela kuye uhulumeni wabelungu. Wamtshela uChampion Mhlongo ukuthi akabhalele amazwi njengoba enjalo. uShembe washo lamazwi ayekade ewasho laphayana enkantolo ukuthi ufuna impi. AmaNgisi awakhombe indawo lapho izodibana khona impi. Uzowaphihliza waqede kuyophela ngisho inzalo yawo. Wethuka kakhulu uChampion Mhlongo. Wama ukubhala wathi, baba, amagama owakhulumayo anzima kakhulu. Umthetho awuvumi ukuba ngibhale amagama anje la ngiwabhekise kuhulumeni. uShembe waphendula wathi, kodwa uJehova uyavuma ukuthi ubhalele amagama. Bhala mntanami. Wagcina ibhalile uChampion Mhlongo incwadi. Inawo amagama ahlabayo injalo. Yathathwa le ncwadi yathunyelwa khona eMgungundlovu enkantolo enkulu. Wabe seyakhululeka-ke uShembe uma incwadi isihambile waqhubeka nendlela yakhe ebheke emampondweni. Kodwa ngaphambi kokuba esuke wathumela umyalezo ophuthumayo emzini wakhe waseKuphakameni ukuthi akuxoshwe leliya dube esandlwane lakwaDladla elivumile ukuyojova nomndeni walo. Wathi uShembe ixoshwe ngisho nakulo muzi ebisihlala kuwo kaShembe okuthiwa uSentanda. Wathi akuqedwe konke nendlu yakhe ayeseyakhile khona lapho emzini kaShembe kanye namasimu akhe kuqedwe nya. Ngangempela amaNazaretha enjanjalo adilizwa yonke into yakhe namasimu akhe kwasishulwa yonke into yaphoswa emfuleni umzinyathi. Walichitha kanjalo-ke uShembe idube esandlwane elalizokwandisa umoya omubi eKuphakameni. Izinto zagcine zime kanjalo nalo icala ababefakwe lona enkantolo lagcine lime kanjalo. Nazo izikhonzi zenkantolo azange afika emzini waseKuphakameni kwaze kwafika isikhathi sokuthi kuphinde uthathwe lona uhambo olungcwele oluya entabeni eNhlangakazi. Kodwa uShembe wayephatheke kabi kakhulu ngenxa yalesi sono esenziwe uDladla sokuthi avumele laba belungu bezojova lapha eKuphakameni. uShembe wathi akazi ukuthi uNkulunkulu uthukuthele kangakanani ukuthi kube khona umuntu oyiNazaretha eKuphakameni ovumile ukujova. Njengoba sihamba bantabami sibheke entabeni angazi noma siyobuya yini ngoba intukuthelo kaJehova asiyazi ingakanani ngalesi senzo sikaMgabadeli. Lapho uShembe ahlabelela khona lesi sihlabelelo esithi, baba, ngikulolu hambo losizi nezinyembezi. Hamba nami mhlekazi, ungangishiyi kuleli hlane. Ngalesi sikhathi phela kwakunzima kakhulu njengoba phela ayithembe kakhulu yena uNkulunkulu ukuba avikele wona amaNazaretha kuwo umbuso wamaBhunu namaNgisi obambisene, njengoba phela benecala nenhlawulo ayikhishiwe ukuthi benqabile ukujova. Incwadi yemvume esuka enkantolo ayikho. Nangu noNkulunkulu ngapha odiniwe ngenxa yokujova kukaDladla. Manje ubungozi base bubuningi kakhulu. Wahamba njalo umhlangano waze wayophumula khona emzini kwaHlophe. Kwathi kusalelwe ebusuku uShembe wasukuma wabiza uGoba owayehamba phambili kuwo umhlangano eshaya isigubhu.
wathi kuGoba akahlabelele sona lesi sihlabelelo akade bephume ngaso kuwo umhlangano, esithi baba ngilolu hambo olusizi nenyembezi. Wahlabelela uGoba, uShembe ngapha ebhizi eshaya isigubhu, kodwa amaNazaretha ayelele. Kwaze kwavuka yena uJohn Mabuyakhulu kanye naye umfana wakwaMandela. Bezwa lolu gubhu, baphuthuma khona lapho lukhala khona bezitshela ukuthi umhlangano usuyaqhubeka. Bathi uma befika uGoba wababuza ukuthi bafunani, naye uGoba wayithunywe uye uShembe ukuthi ababuze labafana. Base bechaza ukuthi bezwe ukukhala kwesigubhu, bayitshela ukuthi umhlangano usuyaphuma. uShembe wathumela umyalezo ukuthi uyabonga inkosi babusise. Wabe sethi uShembe wonke amasosha alindele ukukhala kwecilongo. Kwathi uma sekusa ngakusasa, uShembe wabiza inkonzo, wavula iBhayibheli, wakhuluma ngabo abantwana bakwa-Israyeli. Wathi kubaJuda kukhona indoda yayonile. Wathi uma beya entabeni kaJehova, uJehova wabulala abantu abawu-22. Nakhona ekuphakameni kwenzekile lokho ngale ndoda yakwaDladla eyenze isono ngokujova emzini kaNkulunkulu. Yaletha iphunga elibi kithi sonke elabulala abakwaJuda. uShembe wakhuluma kule nkonzo kwaze kwaphakama ilanga, abantu bethwele imithwalo phela belindele ukuhamba engasaqedi. Waphinda wababuza umbuzo ukuthi usayitsheni uma eshaya icilongo, ngabe amasosha ayalala yini? Ngisho ngoba izolo kuvuke abafana ababili kuphela. Ibandla lonke belidla ubuthongo ngalesi sikhathi kukhala isigubhu. Wabe uShembe sewakhulula amaNazaretha nohambo lwaqhubeka baze bayofika ekuqaleni kwentaba lapho uShembe abamisa khona ukuthi abalinde. Uzokhuphuka yedwa entabeni eyocela uNkulunkulu ukuthi avume ukuthi bekhuphuke, ngoba uNkulunkulu unolaka kakhulu ngalesi senzo senziwe uDladla, kanye nalento eshiwo abelungu ukuthi igazi likaShembe liyokhothwa izinja. Wabashiya nomyalo othi uma uNkulunkulu esevumile ngiyoshaya indweba, niyobe seniyavuka nikhuphuke. Uma ngiphinde ngiyishaya indweba niguqe nithandaze. Uma ngiphinda ngiyishaya niqhubeke, ngiyophinda ngiyishaye niguqe nithandaze. Kanjalo kanjalo. Wayekhuphuka uShembe lapho intaba yayimboze ngayo inkungu kuthe mpo, kungabonakali lutho. Esehambile uShembe, indiya okwakuthiwa uPolika lasala laxoxela abazalwane ukuthi libone isimanga ngesikhathi lilele ngalo mfundisi okuthiwa uShembe. Lathi indiya uPolika libone indoda ebiboshwe ngamaketane. uShembe wavula umhlaba ngokhiye, kwavela umlilo ovuthayo. uShembe wathatha le ndoda ebefaswe ngamaketane wayijikijela kulo mlilo ovuthayo, maqede wavala. Ngabe selibuza indiya ukuthi ngabe konakelephi ubani umuntu ofakwa phakathi esigogweni somlilo. Lasho kanye kanye ibandla ukuthi uDladla lowo ovume ukujova. Yaqhubeka yonke imisebenzi eyenziwa entabeni lapho uShembe aqala ngako ukushaya indweba lakhuphuka ibandla. Nazo izitsha zikaNkulunkulu ezazisele khona kwahlophe zakhuphuka, waze waphela wonke umhlangano wavala. Kodwa amacala kaShembe lutho phela, nezikhonzi zenkantolo ayizange ziphinde zibuye zizomfuna uShembe njengoba igcine ebhale leya ncwadi ebisongela amaNgisi. Kwaze wafika unyaka ka-1930 lapho kwafika khona incwadi eyayisuka kuwo uhulumeni ekhuluma ngayo indaba yokujova. Ifika isihamba nalo ifulegi laseNgilandi. Abizwa onke amaNazaretha ukuba akahlangane endlini yokusontela eMosethemba. Yabe siyafundwa le ncwadi phakathi kwalo lonke ibandla lamaNazaretha. Le ncwadi kwakuyincwadi yesexoliso eyayibhalwe ngokuthi bayaxolisa ukuthi belwe noShembe. Sebebonile ukuthi umuntu olwa noShembe ulwa noNkulunkulu uqobo lwakhe. Leli flege abalilethile laseNgilandi lingufakazi futhi liyisivumelwano sokuthi
uShembe akasebenze kulo lonke izwe laseNingizimu Afrika. Loyo owayefundela ibandla lencwadi eguqile khona ebandleni lamaNazaretha wehluleka ukuzibamba, wasukuma wama ngezinyawo wagiya ethi, nango-ke thina uThixo esimkhonzayo, ugeleza njengamanzi omfula uthukela. Uma ihlasela akekho ngama endleleni yakhe. Yabe sihlala phansi lensizwa. Ngakusasa ekuseni uShembe wabe sebachazela ababekhona ekuphakameni ukuthi uJehova usilwele walinquma leli cala. Kodwa abelungu baba nenhlanhla, basindile. Umhlaba ngabe ubhubhile ngoba besemcelile lokho kuNkulunkulu ukuba bayikhombile indawo lapho bekufanele sihlangane khona. Bengiyobenzela izimanga, bengiyothatha umuzi kaNkulunkulu wasekuphakameni ngikuphakamisele phezulu ngikubophele ngamaketane, bese ngehlisela ilanga emhlabeni, bese ulwandle luyabila. Yonke into elapha emhlabeni bizomuka nalo ulwandle. Angithi noJoshua walimisa ilanga izinsuku ezimbili. Nalokho kuyenzeka lapha kithi boShembe, ukuba ngibambe ilanga ngesandla sami ngilibeke phansi. Abelungu laba base bebonile ukuthi uShembe lona unobungozi, njengoba base beyizwile imisebenzi yakhe eminingi ethusayo. Njengoba kuyibona abelungu abagijima beza kuye uShembe bezocela ukuthi ahlehlise ulwandle laseThekwini lapho laselingene khona seligcwele idolobha lonke. Ilapho abambona khona ukuthi ingozi lomuntu. Le ncwadi njengoba yahamba isuka khona eMaritzburg yaze yadluliselwa khona ePitoli nakhona eBloemfontein. AmaNgisi nawo amabhunu abuzana ukuthi ubani uShembe okwazi ukuphosela umbuso wamaNgisi kanye namabhunu. Ilapho-ke abachaza khona abanye ukuthi lo muntu uyisimanga. Wakhuluma nolwandle eThekwini walihlehlisa, walibulisela lapho lalukade luvele lume khona. Bamangala bonke abelungu namabhunu ayelapho bathi akekho umuntu ophilayo ongenza into enjena, uNkulunkulu lowo. Ilapho abatatazela khona sebehambisa nawo amaflegi esixoliso kuye uShembe. Leguqa lapho ikumkelela mzulu amafutha omkhovu uDundo Mnesuka phakathi. Amen.